ukuthi Previously imali baba. Uyakhokha yena. Njengoba siqalele kanjena nje. Habi. Kanti khulileka mama. Ngizosiphatha kahle ngiyathembisa. Hayi, kulungile. Ngoba uyathemba. Lona kwi-home base naku-spinal cord ngizocela nje sikhiphe amalena kaPhezulu. Oh, Mr. Msawenkosi. Ulate nalamhlanje. Ikstambama lapha ngidlala ngo10 ngoba isikhathi sifuna. Hayi cha, siyabona ukuthi sizodlula phambili. I got standards, yeah. You cannot manage, gabe. Sangiphumelelo ubani ibeli impene. Bona boys, Ain't no fucking say my channel repeats, nigga. ole inform kade ngigqokile. Ngishiye khona le esikolweni engene inform la. Alright. Alright. Anyway, welcome to my paradise, bafana bami, yabo. This is where action wenzeka khona. Yabo lonto le. You can pick any room nje lana bafowethu ngaphandle kwaliya ya. Yabona ya. Yona right. Leyamike le. Wemfowethu. Ngoba leligumbi lembhede emibili, ngaleli nemibili. Kungani lapho libe nombhede owodwa? Hawu lo mjinta bafethu. I-room yami nje leyo mfethu. Yabo, ilahlela khona mina. Nina nisani zoshare. So that means nina nizofika nizokhipha bobani 3000. Yabo lonto le. So kulo 3000 lowo shuthi kumele ngithole amanye abantu abawu 2 or 4. Yeah, ukuze ngikwazi ukuthi ngihlanise u6000. Awaya abantu abawu4 futhi. Hawu. And then, phela mawuthola abanye abantu ababili, futhi kuzobe sokuba zinkulungwane eziyithupha lezo. Ekubenzeni ukukha imali ingeli flat lapho. Ukuthi ngikhokha malini akuhlangani nami. Hayi, truth imali mina ngizokusiza ukuze uzothola lo muntu lo nathi ozosiculisa phela sohlala naye nje. Asa ngitaza wena. Iflathini laba. Nina nithanda ngifuna indawo zokuhlala ngithi. Bafu. Kuleka, simiyeka, sithathe lento. Asihambe khona sizobaba nomama asihambe kahle, futhi siphephile. Ukube ziyakhuluma lezi ndonga zala ekhaya engabe xoxa ndaba ngesimo sala ekhaya ukube ziyakhuluma lezi ndonga zala ekhaya engabe xoxa ndaba ngesimo sala ekhaya kunzima la ekhaya. Yebo ma. Hayi kanti khulileka. Indawo nje iphephile. Indawo sengiyitholile kanti futhi ke ngiyibuka nje ibukeka iphephile kakhulu. Ungikhonzele kakhulu kubaba. Nabo bonke abakhona lapha ekhaya. Okay, kulungile. Bye bye. Angikholelwa ke mina lento. I have to keep quiet in my own room because wena uqamba usihlala wedwa. Ngiyaxolisa sisi. Ngiyazi ukuthi lento engikhulumile kodwa imalo makancane. I pay rent here and nangu baphoyisa mengasasifice la sobathathu we have to pay the fine. Yazi ayikho into ekuphatha kabi la. Wena uhlezi ungekho uhambile nabangani bakho. Ngiyeleke umnandini. Really? Kodwa bekhululeka. Kusasa lokusayo ngizophuma ngokusheshsha endlini yakho. Alright, lads. Don't be in Mr. Quality shoes. Ngishanga ama room yabona ngo leyo. Ibuka ukuthi mhlawumbe uyilezi 800 private nalezi ayishayisa kanje. 3000 iroom. Yabona lo le. Bathi ukuthi lezi zongoqona mfethu yabo lezi ayithanda ukuthi mhlawumbe zirent yabo kushanga 1.5 isingini bese niyashare abafethu, Thina abantu mfethu, thina mfethu, Mandaba, kunandaba mfethu. Ngishayile izinto mina zibe careful, zibe fresh mfethu. Yabona lo le. Lezo ngicela yona mfethu. Ngamlaleli lo. Ngicathi sonke njengoba sila sesinazo vele izindlu zokuhlala.
Sithi isikhathi ndawona. Wena ke Mr. Notes All. What is home base? Buza umbuzo. Menyeri kanti userious menyeri. Why uhlezi ukhomba mina? Ngathi ikhona iqiniso zeklasi oAsanda noNobuhle. Eba. I'm doing my job here. Yabona nonsense omnika yona. Si answer ngilindele. Mina answer ngilindele answer ngibhala report-ini. Answer sencwadini. What is home base? Class. Ezu Mr. Nkosi. Esabhizi. Ezosiphi answer right. Ngithi Mr. Nkosi. Mhlawumbe thina abanye sinobe sikhipha ama-exam pad. Sikwazi ukuthi sibhale answer. Sinike ke. Hey mama, yabona phethe into kumele uunderstand yabo la. Bafunda college bethu gcwaleka lezibhaya ezinhle. Yabo unless newbie lo muntu wakho ke kufanele sonda kufika. Qale ngeke ngimtshela leyo nto. Kusukela ekseni mfethu. Akeze nje. Wena abafundi ngani bebona kanjani ngoba phela besihamba nawo. Hayi mina ngiyazi lento. Awukazi nje ngikhombisa le nkosazana mina. Kanti kwanekwane futhi. Yabona la sebafunda icollege la mfethu kunengane ezibhaya mfethu ezinhle mfethu eqhamuka kotshela imnyama Clermont New Germany yabo even khona la ePine Town next time mfethu ngeke ngithekeni bra wami hayi ngekho lo muntu besihamba naye kusa kumbonile wami insizwa mukho ngathuluma ngensizwa impela Isempela lapho. wazi yona ukuthi ngempela ungenelwe yini Mina angazi nje ngempela ayifuni ufuna ukale cha msakala. Ngingakuzwa kusena ukukhuluma ngendawo yokuhlala. Angazi noma ngangisiza yini. Mabebeza inawo nginazo. Zoqashisa abo but only for amajita. Thekeni. Unqale nje unkhululile. Ungani ngabadinga abantu befana lapha? Awuyicabangi nayo lento le mfethu. Sama out sibawu 3 seso add umuntu esifazana kuleyo equation. Lo muntu enjani le? Point exactly kodwa. Besides mfethu ngine ezayithanda ukuthi siwoke naked mfethu yabona lento le mekuthi ngithola isikhathi nokudlala ngesandla sami. Zaka ayithola. Ubona ukuthi into lento obuyenza. Kodwa ayikungcono ngoba phela vele ubuhlala wena. Manje uhlala nathi futhi thiwe kunomunye wesifazane. Hawu, kahle. Kanti sohlala ndawonye? Nkosazana. Kodwa ke esikuhlanganisile lapha ya igumbi lokuphekela negumbi lokudlela. Toilets nebathroom complexes. Kodwa ke uzokusuba negumbi lakho lokulala. Ozodluthulela mawuthanda. No 3000 ya room wena. 3000. Okay, kulungile. Uzwakala kungcono lokushona. Ngizolithatha. Cha bafethu ngeke bafethu. Ngiyakwazi hlala umuntu sifazana lapha endlini bafethu ngeke. Wena kunjalo. Nkosazana, awuzithi. Kulungile. Isazobonana. Eflatsini laba. Good morning, class. Morning, ma'am. Wow, ukhona today. Siyabonga. Namhlanje class sizobe sifunda ngani nge-TB. I hope nibonile kwi-timetable yenu ukuthi i-class esinalo ele-TB. So, sizobe sibheka i-definition, sohlala i-definition ye-TB nokuthi ikhozwa yini i-TB. Yezwakala. Ukhona owazi ukuthi what is TB? Yes? TB it's too No,
Actually, I-tuberculosis, ma'am. angibuzi ngokwe-abbreviation yakhona. I just want to know, okay, i-abbreviation ye-TB, it's a tuberculosis. TB iyisifo esikhozwa ama-microorganism. Yini ama-microorganism? That is it's something that cannot be seen by naked eyes. Yes. So it's something that can be seen nge-microscope. So i-TB, i-germ lena oyithola through the air, because it is an airborne disease. Ngalesikhathi siphefumula. Let's say mina ngine-TB. Ngalesikhathi ngiphefumula ngizobe ngikhipha i-mycobacterium le ekuyiyona eyi-TB bacteria. Class. So chaza ukuthi la endlini sekunani sekune-mycobacterium. Remember ngalesikhathi kwenzeka ama-gas exchange, i-carbon dioxide nani ne-oxygen. Ngalesikhathi wena uthatha lo oxygen, so uthatha umoya onani o-contaminated within i-mycobacterium. Ngizocela siqhubeke kahle kusasa ngoba ngisafuna ukubheka kahle i-assignment yami le enginikeze yona. Thank you so much, class. Ukube ziyakhuluma lezi ndonga zala ekhaya, engabe xoxa indaba ngesimo sala ekhaya. Ukube ziyakhuluma lezi ndonga zala ekhaya, engabe xoxa indaba ngesimo sala ekhaya. Kunzima la ekhaya silala sengadlile, ubaba uhambe kusene ebuye sephuzile, mase ebuye eshaya umama isililo ngivele ngisikhihle ngifise sengathi ngabiza amaphoyisa mthathe, kepha umama uthi angimyeke. Lento kumele kube imfihlo yalapha ekhaya ngoba omakhelwane bazosihleka uma bengathola yonke into eyenzeka lapha ekhaya. Ukube ziyakhuluma lezi ndonga zala ekhaya, engabe xoxa indaba